Yo, why mara mina? Bafukuleka so i-toll gate yakho kungakhaya kakhulu. Yo, maka why bafu? Why? Yazi bafu le gate lisho ukuthini kimi? Ngazi kahle baba. Le gate leli wapha ubaba before shiya nje emhlabeni. Kuyafana bafu, ukulifuna kuyafana nokuthela amanzi edadini bafu. Bafu kahle ukuba negative. Asamphefuna igate. Bafu, akusilona nje igate nje leliya lisho kuningi mina bafu. Akungcono sambe solufuna khona. Sambe khona ama kahle kunzakalini ukuze kulahleke igate. indaba ende engaxoxeki bafu, kodwa ngizaxoxela yona bafu. Ha, na inyoni. Oba. Yo. Angiphinde futhi. Ya, ngayibamba. Ya. Ngiyilanda le nyoni. Ngendlela ongiphatha ngayo wena ungubaba oqotho ngiyazicenya ngawe kufuthumele ekhaya noma kungena nabantwana basekhaya nomama ujabulile namhla kunoseshiwo nobhuti. Nobhuti akasafiki. And kumele solungise uniform phasa sesikole. Kuphanda ukudla ukuthi sidla namhlanje ebusuku nje. Hayi. Hayi Awu, halo kwethuka bafo. Sokuthi uthi sambe siyodla nodayisi. Okay. Ha bafu, kanti uhambe indlela engaka ukuze uthole sishebo. Ngiyabonga bafu. Usidlala idlila izona. Asamsofuna igame. Bafu, yabo luthetholakala sesizame kanye. ngempela bafa itholakala. Ngona uhlale phansi. Sihlala phansi. Idlela. Bafu. Ilona bafu, ilona le.
ukuthi uthole kuleli gate. Sawubona bhuti. Ndoda ngithi mina ulithole kuleli gate. Ngabe bhuti uyaphila? Eish, awume ba. Sawubona nawe bhuti. Ubhuti ulahlekelwe yigate. And sibone ngathi lifana nalelo oliphethe. Le gate ngithengiselwe lona umuntu umfana kanje. Asimlandi loyo mfana khona manje. Kanti wena bafu bakuthengisele ngemali ngeli gate. Wena ngendawo lapha. Eish, awume ba. Bhuti mubhekile gate ungasithengisela ngemali. Singazi. 500. Asangane yazo. Yazo yasangana nomfana yazo. Awume ba. Ngoba ngathi songishayile sizoyenza 700. Yasangane yazo mfana. Cha mina ngilinawo nje. Ahle la ngifuna solution. Manje sihlangana nama solution. Bafa ngitedele umshalo noma siyadelela manje. Kahle futhi ngodlami. Uyisela wentombo uyisela inhliziyo wayeba sengiphefumula ngenxeba. Uyisela wentombo uyisela inhliziyo wayeba. Yikho kini la. Cha kukhona yithi. Hayi bengisengisho ukuthi ekini kubuhle nje wena nje. Kahle uqonda ukuthini? Kahle futhi uqonda. Nabo ibheke uyachaza. Yebo ngiyachaza. Kunane phone kanti lokho. Hayi uthi ngingakafiki nakuyo. Musukhuluma udodo mfana yazo. Sakho ukuthi le gate lakho lithanda kakhulu lilaphi. Bonke abantu abangideleleka benza kanje. Hayi ngibona. Hayi ngiyabona. Ubuke bathi yini lokho? Ulayita nokulayita. Lokho kubizwa high set. Awubheke nje.